Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. uGeneral Sibiya usephumele kobala lapha ke kwi-ad hoc committee ehlele eParliament njengoba ke sikhuluma nje uSotobe usephumele kobala emva kokuthi kwakudala ke khonjwa ngenjumbane mayelana ke nokuthi kunesandla ekunyamaleni kobufakazi bokushona kwalowo kwayenginozinto eqembu leOrlando Pirates kanjalo ke neqembu ke noma nje njalo ke neqembu lesizwe iBafana Bafana. uSibiya usekufezile ukuthi okokuqala nje ke yena kwafika after 12 endaweni kuyesigameko uthi kufika kwakusesibhedlela nokuyilapho kwasekuvele sekugcwele khona njengoba ke lowo ke nje ke lapha ke wayenginozinto ePirates wayekade ke buleweke kusese early uthe kodwa ke wena afika sekungolunye usuku ufika nje kusesibhedlela sekugcweleke umphakathi nabantu abaningi abasike uMeyiwa nabasike umndeni kaSenzo Meyiwa. uthi kokwakhe njengoba ngaleso sikhathi wayinhloko yamaHawks kwelase Gauteng wayekade ke thola ucingo lolekade limazisa ukuthi ke sekunjalo nembala ukuthi ke wafika ke waya ngempela wabathola ke sebesesibhedlela uthi uSenzo Meyiwa wayelaliswe ke phansi sevele ke sethule okwakhe kwabo ukuthi ke kufanele ukuthi kenzeke isini ibe clean futhi ibe safe for everyone osondene ke noMeyiwa. uthi kafika kwenza waba ukuthi nje kahlehlise abantu ebasuse ezindaweni lapho ke beme khona ukuthi ke qelani sicela ukuthi ke le ndawo mayibe safe njengoba ke sekwenzeka kanjena nje ke uthi kuSenzo Meyiwa akanaso yena ke isandla sokuthi kulahleke kubufakazi. uthi ke lokho kufakazana nawo ukuthi njengoba ke liqhubeka ke icala likaSenzo Meyiwa kaze nangelilodi ilanga kuthiwa ke makabizwe ezothula kubufakazi. uthi emva kwalokho kwabeke nje ke lapha ke kukhona ke nabanye ke ogeneral kanjalo ke no commissioner ababekhona uthi wayengeyedwa babe baningi nokuyilapha abagcina ke bebuzana bebodwa ukuthi ke ingabe ke ngibani ozothatha ke leli cala ingabe ke kuzoba nguwe Sibiya noma kuzoba ngabanye ke labo general. uthi ke kwabe sekuphawula ke ugeneral noma ke nje ke lapha commissioner kwamaphoyisa ngaleso sikhathi okwakumama ke uRia Pierre. uthi kwabe ke sethi ke leli cala kuzofanele ukuthi ke libe kubantu asebene experience kulezi zinto zamacala kanjena njengoba kufanele ukuthi ke noma kanjani kwenziwe kubulungiswa. uthi ke ngalekho ke kwabeke labeke selisuka icala ke langaba ngaphansi kwesandla sakhe ngoba vele wayengeke amaphoyisa ngaleso sikhathi wayekade ke ekuma-Hawks ephethe ke ama-Hawks ngaleso sikhathi. uthi ke kodwa ke yebo kubantu vele kwakufanele bekuyena naye wayezoliphatha njengoba ke vele wayengaphansi kwazo ke ezokuphepha kodwa akazange azaliphatha ilapho ke aqhiliswa ke khona kwase ke kusondezwa labo kwakufanele ukuthi ke baphathe ke icala ngokusho ke kwalowo kwayekade ke ephethe ngaleso sikhathi kamaphoyisa umama ke uRia Pierre. uthi ke njengoba ke esekubonile kakhulu abantu ke bemkhomba ngenjumbane bethi kwathatha kamamiliyoni from kabantu ukufaka phakathi ke labo kangekaze babize ngamagama ngoba ke babizwa lapha kuma social media uthi akakwasi lokho naloko ukuthi futhi wathatha ke isibhamu ke sabulala kuSenzo Meyiwa wahamba osifihla nalokho futhi ke akakwasi ngokusho kwakhe kuSibiya. uthi ke kwabe sekwenza kwaba ukuthi kwakufanele kubuyelwe ke endlini lapho khona kayidutshwe noma ebulalelwe khona edubuleke khona mabefika ke endlini indawo kuyayiclean nokuyilapho kwakuthiwa ke ubulawele khona. uthi kwaba mangaza kakhulu ukuthi ke bengaboni ngisho ke igazi elincane elikhombisayo ukuthi kunomuntu odutshuliwe lapha. uthi ke abantu babembalwa sasilokhu sibuza nomunye ke esho ukuthi kwenzakaleni nomunye ke esho ukuthi kwenzakaleni. uthi kodwa kulezi impilo besinikeza zona singasinikezi okuyikhona khona ngoba ngendlela isini yayiclean ngakhona kwakucaca ukuthi ke engazi ukuthi lena abayishoyo iphambene. uthi namanje futhi basazibuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. ngakho ke uyaxolisa kubantu ke baseNingizimu Afrika ukuthi kube nokudideka ekuthenini kunesandla ekubulaweni ke noma ekunyamaleni kobufakazi kwalowo kwabulala ke uSenzo Meyiwa. uthi yena akukho nokuncane okumfaka ke phakathi nje ke ekuthenini kunyamalale kubufakazi akayazi indaba yamamiliyoni akayazi indaba yesibhamu futhi akayazi indaba yokuxhumana ke nabantu okuthiwa ke ibona ke ababandakanyeka ekuthenini kubulawa ke lo mculo futhi akabazi nendaba yokuthi kunezigebengu okuthiwa ke zalandwa ngoba ke zilandwa nguye njengoba kuthiwa mazodukisa kubufakazi zokubulawa kukaSenzo Meyiwa. lokho nje ukubona ke enkundleni ke zokuxhumana abantu ke uyaxolisa ekuthenini ke bamkhombe ngenjumbani nakuba engazi ukuthi ke bamkhomba nje bamkhombela ukuthi ke wenzeni yena njengoSibiya akangeni kulokho.